uphile, uphuse, uphumelele. Uma kupastor wesizwe, inamba-ke uyayisebenzisa ngoba ungumlandeli we-channel, ngoba imembe ye-channel kuphela. Le namba-ke iphutha efuna ungalenzi elokungathapha. Le namba uyamfonela kuyo. So ngo-9 kuya ku-5 ntambama kuphela. Ngiyakusho lokho, kodwa abantu abaningi baya ngiWhatsApp-a, abantu abaningi bangifonela before 9, bangifonela after 5. Ngiyangibakhuza abakuzwisisi lokho. Kodwa asenze kanje. Fona from Monday to Friday. Sunday isikhathi esonto. Abantu abaye emasontweni ngosonto. Sikhuluma la ngophupha ihashi elimnyama. Nombukeli ophupha ihashi elimnyama, bonyashi elimnyama. Yini ihashi ihosi, ihosi ihashi, injomane. Kunabantu-ke abahlobene nalihashi ngokwey'bongo zabo. Bona kubo ihashi lisho ithongo, kanti futhi ihashi liyasisho isidalo sikamoya. Ngaba inzuza, inkanyamba, etc. Ihashi liyaba umuntu, njalo njalo. So number 1, ngokwesintu uma ngenza uphupha ihashi, kuwuphawu olungelokuma ihashi elimnyama. Lokho kusho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi wembethwa umoya, ongaba umoya wenzuza noma wembethe lesi sidalo senzuza, yabona? Isona esiwembethe. 2, kwesinye isikhathi omnyaka ichaza kanje ukuthi uma uphupha ihashi, kuwuphawu olungelokuma ihashi elimnyama, ngoba lokhu kungenzeka kade uvakashelwe isidalo esiwembethe senzuza. Uma kungukuthi wena kukhona kade ukulungisa maqondana nobizo noma maqondana nezidalo eziwembethe, ngoba amanye amaphupha nokufika ngenxa yokuthi umuntu kukhona akwenzayo akulungisayo, yabo, concerning imimoya. 3, ngokwesintu futhi uma sibheka kanje, kuyenzeka ngaba uma uphupha ihashi kuwuphawu olungelokuma ihashi elimnyama. So kungenzeka ubhekwe isidalo salapho kuzalwa khona ubaba wakho, shuthi isidalo sakhabo sakini. Ihashi elimnyama lingaba uluphawu lwesidalo sakini, lwethongo lakini, yabo? Okay, 3 or number 4, futhi uma uphupha ihashi kungaba uphawu olungelubi uma limnyama ihashi. Olungabili lukhomba kungenzeka ukhonjiswa isidalo senkanyamba esibembethe, kusebenza ukuthi umuntu yena kuye ngabe isidalo senkanyamba isona esiziveza ngaleli hashi elimnyama. Number 5, kungenzeka uma uphupha ihashi kuba uphawu olungelokuma ihashi elimnyama. Usuke lusho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi ithongo kungenzeka lingcolile, futhi kudinga nje ihlanjululwe. Uma ukuthi wena ngokwesibongo sakho niyahlobana nehashi, nixhumene nehashi, yabona? Kodwa-ke asivale kanje. Number 6, ngokwenkolo, uma ngenza uphupha ihashi kungawuphawu olungelubi uma ihashi limnyama. Osuke ngilisho lento kungenzeka uvakashelwe ingilosi yosizi ezokuqwashisa ngezivivinyo noma ngey'lingo ezizayo. Isambulo 6 verse 5, uthe selivula uphawu lesithathu ngezwa isidalwa sesithathu sithi, woza. Ngase ngibona, bheka nantu ihashi elimnyama nohlezi phezu kwalo ephethe isilinganiso ngesandla sakhe. Sama kakhulu-ke besibheka la ukuphupha ihashi elimnyama, yabona? Yes, ihashi elimnyama lisengaba umuntu oyisitha, umuntu osuke egade uma kukhona umuntu njalo. Siyabonga.